Ngiyandingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela waseDumakisabe angifundele umthandazo wesabatha. Inkosi imbusise. Inkumbuzo yokuzila, inkumbuzo kaNkulunkulu. Up to 54. Udumo malube kuye owenza izulu nomhlaba. Amen. Makube njalo. Ayikhumbule indlu kasenza ngakhona noDingane echitekileyo, ayibuthe ekuchithekeni kwayo. Amen. Mokenjalo owenza izulu nomhlaba phakade. Amen. Nkulunkulu Nkosi yethu, kwamukele ukuthandaza kwethu, kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho. Makube njalo. Amen. Sihlabelele. Wazula ehlane. Bandla lenkosi ngosikhulu sithandaze. Amen. Amen.
sikhoma ngisibeka phambili na siyasinda kabi sibeka amatshe nkosana ngiyaphinda ngiyanibingelela amaNazaretha amahle enkosini. Silapha phezu kwentaba emhlangano iKhenani. Size lapha uzodumisa ubabamkhulu umkhulilanga inyanga yezulu kaButhingo. Sizobanxusa kubo bathi basiphe ibusiso. Basiphe namandla ukuhamba le ndlela yabo. Ngoba masingaceli amandla kubona asokhathala endleleni. Into kababamkhulu le. Ayiqala ekhaya kubo. Waze waphuma nayo le ndaba. Hayi bangalula. Yayilikhuni. Inosizi. Ngoba la ethunywa khona wayethunywa endaweni engayazi. Wayengakazi ayibona. Eba wayethunywa ukuyofuna indaba ya inhlangakazi. Engakazi ayibona. Ngiyacela ke ukuthi lento kababamkhulu size singayoni siphathe kahle. Noma oya mina kodwa ungayile lento iwuphila lento manje bawubulala lento namanje basafika bazothendethela abeza ukubulala lento abeza ukushaya babamkhulu basafika namanje bazothendethelela basazofika futhi abanye khona ke baningi abantu abathiwa uNkulunkulu ngaliwa ngoba wathunywa noMoses. Kepha uMoses ukuthunywa akufananga nokwashembe. Okwashembe kwabanzima. uMoses wathunywa uNkulunkulu uNkulunkulu wamthuma ezokhuluma naye esedlelweni ajwayele ukukhipha izimvu zomkhwe wakhe ziyodla khona. Wasefica isihlahla sivutha lapho. Wase uNkulunkulu ekhuluma naye uthi Moses khumula imbatata zakho ngoba le ndawo okuyona namhlanje ingcwele. Wabe seyikhumula ke imbatata ke walalela ukuthi uNkulunkulu uthini yena kanti wayemthuma. Kodwa la kwakuyindawo ajwayele ukuyihamba. Wayelusela kuyona uyidlelo lakhona la ngakubo. Okwashembe kuhlukile. Kunzima futhi. Ngoba wasuka entabazo. Engakwazi la eKZN ukuthi le ntaba inhlangakazi uyothola kanjani. Iwuphi kodwa yona ila. Waseliqala ke uhambo lakhe uzofuna le ntaba. Indaba yashembe enzima. Ifuna ukuthi suyitholile ujule kuyona. Ngoba wahamba babamkhulu uyifuna le ndawo waze wafika kwenye indawo.
Bhoda Sili lapha. Mayifika Bhoda Sili wahambe ibuza le ndawo. Linda akekho yaziyo. Abanye bayamsikaza umyalela kodwa nabo bayazi. Uthe esekhathele womkhulu ukuhamba. Ifuna lena wasecabanga ukuthi ngakithi ikhona indaba. uNkulunkulu ungithume kwenye indawo engayazi. Ngcono ngiphindele ekhaya ngiyokuliza intaba zangakithi. Wase ephindela esitimeleni egibela esitimeleni. Esephindela ke intabazwe ngoba engayitholi inhlangakazi. Mayisengenile esitimeleni, isitimela sajama. Safi isitimela kodwa singafile. Kwabonakala o-driver besitimela behla besibheka isitimela ukuthi konakele phi manje esitimeleni. Lase lifika izwe limthumile uShembe. Ubaba mkhulu lathi Shembe, ngabe khona indaba engithuma khona la. Usuyaphi manje? Usuqedile umsebenzi wokuthuma wona. Ufuna ukubonana Shembe, ufuna ukuthi ngikubulale nabo bonke abantu abakulesitimela. Wase uShembe edabukela labantu abangenacala babekuthunywe yena. Wasehlaka esitimeleni. Ngesikhathi ehle esitimeleni basithinta kabili abelungu sasesihamba isitimela. Ngoba umuntu wayedatha isitimela singahambi. Ubaba mkhulu. Sasingafili isitimela singena lutho. Kodwa sayishaya nje into efile ngoba uNkulunkulu wayefuna enze lento enihlangene ngayo namhlanje. Ingcwe. Amen. Ngifundela nansi incwadi. Genesis 12 verse 1 no 2. Bese tweswe Tina ingosi
Selangi ungayifunda baba usuyitholile. Uyayithola? Genesis 12 verse 1 no 2. uJehova wathi ku-Abraham, uJehova wathi ku-Abraham, phuma ezweni lakini phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. uye ezweni engiyakukhombisa lona. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu, ngiyakwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube yisibusiso. wena ube yisibusiso. Inkosi ikubusise baba. uAbraham ususwa ezweni lakhe njengoShembe, uyezweni angalazi njengaye kwabamkhulu, ususwa ngisho entweni ezihlotsheni zakhe nakubangani bakhe naseyinganeni zakhe nasemfuyweni yakhe. Kuthiwa hamba ezweni elisezansi. Mangabe uShembe ebuza ngeyingane zakhe, ngemfuyo yakhe, kuthiwa hayi kwakuyokuthola phambili, bakulindile baningi bangayihlaba zolwa nje ninake la. uShembe-ke uloku aphuma-ke entabazwe, aphindanga waphindela emuva, wayezofuna nini ethunywe kunini. Engicela ukuthi ngicela ukuthi lento niyiphathe kahle, noma kunzima ngicela ukuthi nibekezele. Amen. Amen. Nathi sesalibona usizi kulolu hambo lwaShembe. Lento wayilula inzima, yabona nisazofika nje one by one, lo ubika lokho, lo ubika lokho, lo ubika lokho, ukube labo Shembe bangibathile ngabe kushona ilanga ngidla amaphilisi ekhanda. Kepha ngoba banginike isibindi, banginike namandla, ngiyakwazi ukuniphendula. Ngiyajabuleke mangibona ekuzokwenzeka uthi makuzama ukwenzeka ebese ngikhipha izwi, bese lokho bekuzokwenzeka kungasenzeki.
Nazaretha ngibonga isibindi senu ukubekezela kwini. Lolu hambo lwalonyaka belunzima. Ngendlela okwelunzima ngayo. Ngisho semotweni bekunzima. Uhamba phansi bekunzima. Ngikhulumile ngothola izitsha. Ngoba usuwethwela umlilo umuntu bayithola izitsha. Ngiyacela ukuthi labantu abathwala izitsha nibathathe ngendlela. Nibahloniphe. Ngoba ngale kwabo ekuphuma umhlangano. Bantwana bakulu sasuka emzini wasebuhleni siza la. Sasuka lihle izulu lingelibi. Kodwa selithe olithi ufafaza kancane lingelibi. Ngalo lo hlobo sahamba. Indaba yonakala emase singena kuNkosi. Esazisweni sase singena ke esazisweni ngoba isiteshi setsokuqala leso masisuka emzini wasebuhleni sangena esazisweni lashintsha izulu lathi ukuba libana kancane zabekwa izitsha saphumula ngaphelanga ngisho u2 minutes. Ngangena endlini, nje ngingena endlini angazi nini engithetha ngiphumela eminyango. Mangiphumela eminyango ngiyalibona izulu liphosa imbani. Sengithi mina inkosazana lesethu igijima utshela abafundisi nabathwali izitsha abashumayeli baphume phansi kwezihlahla. Baphumele ngaphandle bashiya izitsha lapha. Izitsha zoNkulunkulu uqobo lwazo. Bathi beqeda ukuphuma nje lashaya izulu. Lashaya lade behleli khona. Siyabonga kubaba omkhulu ngoba yenzeka ngengozi nentando yomuntu banguyintando yomuntu. Niyabona lento kaShembe. Anobatshela nabanye. Akuyona into okudlala ne. Amen. Hayi ukuthi laliqala ukushaya izulu ngalo lahlobo. Lashaya liphindelela ke lapho. Nami ngaze ngathuka ngisendlini. Belunzima lo hambo lwethu. Lake lashaya lentabeni endala umkhulu ilanga. Nyanga thize noma umthakathi wangakhona ngimazi owayizama ukuzwa amandla kaShembe. Anobheka mana zathusha bake yona into okudlala. uShembe ucela ingane uyithole. Ucela imoto uyithole. Ucela umsebenzi uthole. Akuyona into okudlalela kuyona leyo. Siyanhlomisa ke le ndoda. Ela izulu. Ijikjela phezulu entaba omhlangano indlangakazi kukhona umkhulu ilanga. Uthiwa imbani waphumela eminyango. Wakhumula isigqoko siphatha ngesandla. Imbani ijikjelwa ile ndoda yaphambana kuyena. Wama nje wabuka. Washehosha isamlela khomba ngakhona leqama ngakhona.
wabona la sekushunqa urawundi kuleyo ndoda sekusha zonke izinto kuleyo ndoda ngakusasa iyona iqhuba inkabi iyocela uxolo kusheme naleli zulu kweleli ngiyathola ukuthi bekuyinto ethunyelwe abantu efuna ukubulala umuzi wasebuhlini akulula akulula impela nje bahlulekile-ke bebefuna mina uyazi umuntu uyisilima kanjani uyathanda ufaka isandla emlilweni kodwa umlilo uvutha angilazi ukuthi mase lisukile lapha kuzoshaya thina laphinde la emuva ngoba leli kamkhulu ilanga laphinde la kulolu qhamuka khona lefela shaya umuzi washa konke likwami kodwa ngiyazi ke eNazaretha isitha masizogadla sinomngani la ngakuthina ozositshela amathuba okugada njengoba nalapha akekho wayazi ukuthi sesikonkosi sesiphumulile kodwa phela isitha sisebenza ngomunye umuntu okhona eduze kwethu hayi phela nguyena ushukela ngona uswidi abangithandi bonke ngifana abanye bazenza ngathi bangithanda wayesho kwabo ukuthi sihamba nabanye kodwa inhliziyo zabo ukuthi nami hayi sike santhwala usizi eNazaretha ngiyabonga mase sifika la kade siyabonga Bombela ngoba konke kade bekuzama abantu elabantu lelazulu akulona leliqhamuka lelazulu labantu ngelinye ilanga noyizwe indaba ngoba ayihlali phansi indaba udanthimelo uba kozwakala uyazi ukuthi leli zulu walithumela kodwa thina kanje nawe yedwa umuntu hayi abantu fanele bazi ukuhlukanisa ukuthi siyafana ngenyama kodwa wena uwedwa mina ngimadoda amahlanu ingedwa manje khona into elikhulu kubantu aqali phela into ezinjengalezi ngelinye ilanga kuyena uBombela esetendeni lakhe sekusuka indoda yolanda umkhonto kanti uShembe unezinto ezimshelayo bese zimshela lezi zinto zakhe zithi Shembe namhlanje ungalali lolu hlangothi awushintshe udlale kuleli hlangothi ngani yabuya indoda ebusuku angazi lento noma isiphukupuku ngoba eyigwazi inhlabathi
Kuthiwa kwazi inhlabathi sithi ngadla mina. Hamba tshela abangani bawo uthi nozwe ekseni. Mayivuka lelo thiyobheka. Nangu uBombele ilula lapha. Ashayeka phansi. Usheba kuyonto yokudlala amaNazaretha. Bese ke ngibonga ke laba abahola umhlangano nabathwala izitsha. Kakhulu kabi abathwala izitsha kanti uNkulunkulu wabakhumbula. Sithi mase siphindele ekhaya abanika amandla amasha. Nabo bonke besihamba nabo nesizohamba nabo asinike amandla nje uNkulunkulu sikwazi ukuhamba lohambo lakhe. Usheba kuyonto yokudlala amaNazaretha. Bese ke ngibonga ke laba abahola umhlangano nabathwala izitsha. Kakhulu kabi abathwala izitsha kanti uNkulunkulu wabakhumbula. Sithi mase siphindele ekhaya abanika amandla amasha. Nabo bonke besihamba nabo nesizohamba nabo asinike amandla nje uNkulunkulu sikwazi ukuhamba lohambo lakhe. Ngiyacela ke futhi koshembe babamkhulu umkhulilanga umkhulunyanga izulu babuthi ngolamakhosazana ukubani laba bahambe kule ndlela yabo siza la baze babangenise ezulwini labo. Futhi bangabheki ukuthi benze kanjani ukuhamba nje bezala behamba endleleni kaShembe babangenise ezulwini. Nje mangathi ngiyaqhathanisa ngase ngibheka ngabona ukuthi engathi zonke izinsizwa zobaba nomkhulu nokhokho zehlele phezulu kwami. Umzime ukuthwalelo lohambo ngibone kwehlela bese ngixakeka ukuthi ubabamkhulu manje netha kanje angalize ikhathi wayekhuluma nobaba asize ubani ngoba yena wayethe mina ngcono ngoba ngibuye ngixoxe nani kube khona ukududuzeka. Ngike ngisho umvangeli umdlule esethi hayi baba ngene emotweni ithi mina bazothini labantu wama ngikhona ohambeni nami ngihamba phansi ngisuka nginiphamba ngininika amandla. Ngiyafisa ke namaphoyisa ongasigadela umhlangano engathi uNkulunkulu awakhumbula. Nalawa kahulumeni
asigadele umhlangano. Ungathi uNkulunkulu wabapha izikhundla engaphezulu kwalezi abakuzona. Abashumayeli abangalali usuku nemini esibhekela nomhlangano. Ngoba uyabona impukana ihlala entweni emnyama, inyama yona. Sikho kumhlophe masila. Babona abazohlala kulento wethu imhlophe ngokumnyama kwezoyingcolisa. Ufana nokubanjwa kwentombazane ibanjwe kanye. Lokho kungcolisa umhlangano. Bengenani nihambe nehotel. Hayi le intabeni kaNkulunkulu. Kodwa ke noma sebanjiwe ke umuntu lo angifuni mina shawe. Ukushaya kulungisa. Funa umuntu umyale. Umfundisa umthetho. Ngoba umuntu awaziyo ukuthi ufanele uzothi uyamshaya phela shona. Ngambona umuntu esethe seshekhuluma nesidumbu ethi bengidlala vuka wena. File umuntu usuthi hayi bengaqondile kodwa asaphenduli lo muntu. Bese thiweswe thina ingosi Ngiyabonga abantwana kaNkulunkulu inkosi izinibusise.
Niyabona noma sesisehomisi ingaphatheka kabuhlungu. Uyabona makulethwa nina. Mina ngisendlini, inhliziyo yami izwela ubuhlungu. Angingahleli njalo ngiphuma njalo, waze ngabiza abantu abagcotshwa bakhona ebo. Bayanethwa abantu. Ithempeli laphenduka udaka. Bayanethwa abantu. Njengoba benethwa abantu, banethwa beze kumina. Mina ngisendlini. Ake niphume bagcotshwa niyofuna izinkuni. Babuza kumuntu ukubasela ukuthi basela khona ethempelini. Wase kubaswa ke mina ngathi ungcono intuthu iyamfudumeza umuntu. Nomlilo uyamfudumeza umuntu. Abeze ukuphathwa umkhuhlane labantu. Kwaba sekungconywana ke abantu kwase kubaswa sekuba ngconywana. Ngoba ngithanda abantu baphile. Masizela sizela ephiliswa khona abantu. Manje mase nizogula ke. Mina ngihlele endlini njani ufisa ilanga lapho? Liyashisa ilanga lapho. Phela manje shisa ilanga kufanele ke nibambezele. Fanele ngibe ukudla komphefumulo bese nginidedela. Pholile. Ngibonge ke bantwana baNkulunkulu sengiya ngasemaphetheni ngoba fanele ngisheshe ngiphethe. Ningi umsebenzi namhlanje. Ngibonge Inkosi yakagcwenza nesizwe sayo. Okwathi uShembe engasenandawo eNhlangakazi. Base bememukela bezombeka kule ndawo. Sasingeke siye phela eNhlangakazi. Inhlangakazi ayisincane kunathi. Futhi inhlangakazi yayinombango. Yabona nje wasila asibange namuntu. Sikhuphuka siye phezulu ngokuthanda kwethu, sehle futhi ngokuthanda kwethu. Amen. Ngokumukela uShembe nabantu balelizwe. Namukela esikhulu isibusiso. Esiyoze siyehlele kubantwana benu. Ngibonga leyinduna zalelizwe ukumukela uMnazaretha. Kuyinto enkulu kabi ukumukela uMnazaretha. Mawumukela uMnazaretha sukumukela into enkulu. Eyokusiza ngelinye ilanga. Futhi isiza noma nini uMnazaretha. Mawako wazi ukuthi khona into uMnazaretha, wazi ukuthi khona igabe eThishembe. Uthi mawuvela usuthi weShembe iyabaleka usiza. Mhla sithola le ndawo yatholwa ubaba uThixo. Wajabula kakhulu ubaba mayithola le ndawo wathi iphumile ekuhluphekeni. Sengiphumile ekuhluphekeni. Nokudela khona umfana wayemdela kabi ubaba lo mfana. Azathi baba lo mfana uyangidela lo mfana yaza akamlami ngisho umfana engumzalayo. Kodwa sephelwe inhlobo akasangazi ngini lo mfana. Kodwa konke lokho kwenzeka nje kusuka khona iNazaretha lasebuhleni phakathi. Ngoba niyayixova izinto maNazaretha. Uthi baba bese ngikhathele yilo mfana. Ungithatha enomi kanjani? Namhlanje ke uthi ngiyabonga. Ndaba ezithi ugcwenza.
ngoba oyongilandela uyobe sekhonza ke kule ndaba ngokuthanda kwakhe. Amen. Ubaba azange awulethe umhlangano la. Shemba ayikhuluma inkohliso. Ulethwe yimina engilandele yena. Uthe ngoba uthe ubaba oseyokhupha le ndaba uyolandela emva kwami. Indaba enokuthula. Indaba enezidingo zonke umuntu uma entabeni. Yonke into nemkhosi yasentabeni siyenzela lapha ezwalindaba. Bathi abanye mhla ngiqala ukuza la. Bathi wena bathi ngidukisa abantu. Chaza ukuthi bangidukisa abantu abaningi akabadukile. Ithe mina anogibela esitimeleni. Ningabuza ukuthi siyapi. Ngoba nisazi ukuthi siyapi. Kodwa sona siyahamba sona. Siyosinifaka ezulwini. Amen. Ababekhuluma kanje ya abasekho. Sekumnandi thina sonke nje basilapha ezwalindaba. Wonke umuntu uyathokoza. Uyabona lento ekaShembe. uShembe mayenza into ungambuzi wenzani. Mayethu uShembe kwenza into ethize ilandela. Uzosala. Bese kuthola umubi. Mina ngifisa ukuthi uNazaretha asebuhlenini nithandane nibe into eyodwa. Nibahloniphe futhi abefundisi nabo banihloniphe. Ngoba phela uma ungasamhloniphi umfundisi uchaza ukuthini. Ngoba umfundisi uyisandla sokuphonsa sikaShembe. Mayengeke uShembe khona umfundisi. Ngathi kunina la isuthi ningabathethisa amacala abefundisi mabe namacala noba letha kumina. Ulimi lethu nabefundisi icishele belonye. Nina nazo ulimi labefundisi. Anazi ukuthi umfundisi mangabe esegcotshwa sekumgcobile ngifike kumlibike mapha amagama. Manje seniyambiza nimthathe esicabeni nimthikisa amacala. Asingavumi abantwana baNkulunkulu kuba ithuluzi likaSathane. Yabona nje besizohamba ngicela ukuthi konke okubi sikushila. Bese sihamba sesibahle. Amen. Uyingcwele. Amen. Asibe nothando lokuthandana sisodwa. Akuheleze umoya wokuzwana. Ukuze abantu babonele kuthina. Ukuthi kumnandi kanjani uba eNazaretha. Bangafika abantu siqwebhana bese bebona ukuthi ayikho lento. Abefundisi ababukane ngomoya wokholwa, ungambuki ngomoya wenzondo omunye. Nabashumayeli ngokunjalo.
nebandla lonke akube khona uthando nje phakathi kwenu. Sengiphethe abantwana bakaNkulunkulu. Ubaba mkhulu wadela yonke into anayo wazokwakhela thina lo mNazaretha. Ngakho-ke thina simbambe ngezandla zombili, ungafi thina. Ngiyacela-ke kubaba mkhulu njengoba sengiqeda ukuthi lento eyenzekile sizala ingabe isenzeka. Bese sipha isambulela ngoba siyabona ngathi ilanga liza kabi. Isambulela kodwa kungabi lesasambulela lesabe sinzima, besikhona sona kodwa bese sinzima. Asiphe ukuzasenelisa, kungabi kukhulu kakhulu. Ngosibu siseselizweni. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-28. Ngicela umbangeli uNgcobo wasesinamuva siwela lesihlabelelo. Inkosi ibusise.
Asibonge. Amen. Asibheke enkosini. Nkulunkulu ukhokho bethu. Nkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shembo ngcwele. Baba mkhulu nawe abantwana bakho phambi kwakho. Bevela kumakhaya ngamakhaya ekumbini amanye omhlaba. Beze kuwe nayo yonke nje bosisi. Abanalithi ngaphandle kwakho. Bazocela baqeqele zonke izinto abanazo. Bakhayisele nezindlela zabo. Esibaphumelisa konke abakufisayo. Kuthi lapho kuvaleke khona uvule. Bese wethisela umoya wakho phezu kwethu. Senze sibe munye nje umbona simene. Senze sihloniphane sithandane izikhathi zonke. Besiphisa bonke abagulayo. Khumbule intombi zentethelelo. Feza amaphuphazo. Bese upha amandla labo abafuna ubhizinisi uyise. Balobole bangane. Labafuna imisebenzi bayithole. Noma kodwa abangabathola abantwana emizini bamukelise. Bese uthi abahoba ngemfuyo yenza imfuyo yabo izalane neyande. Nabalimi yenza isivuno sabo siphindaphindeke. Nalabo abasembonini ezokuthutha benze umsebenzi wabo uphathe ngokuhloniphana nangokuqola. Bese ukukhumbula abafundi ubaphe ingqondo ekhaliphile. Wenze lezwe siphila kulona libe nokuthula libuseke manje naphakade. Amen. Uyavalwa hlangano walapha eKenani inkosi inibusise. Mkito abantu bonke kusasa inkosi inibusise. Yaphuma umhlangano ngomsombuluko ubuyele ekhaya ebuhleni inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise.